Uyazi uze uyibone indaba yenzondo ukuthi ihlupha kanjani nesikhwele. Eh ufike ukhweleze ukhwelezele umuntu wesilisa. Hayi ndoda yami, hayi kuyinathi nje uma wenza yonke leyo nishi nishi sivele sihlukane. Ucathi hhayi kuyadlalwa kanti sihlukene impela. Bona ukuhamba kwesikhathi ukuthi hayi kuhlukene impela la. Isho le nto ithi hhayi usuwayifunda wayifunda. Iyadingeka ubone ukuthi hayi ayikho iyensi angiqhubekele phambili. Qhubekele phambili yoqhuma futhi qhuma omunye. Uye nayo yonke le attitude yakho yeyikhwele. Ufike nakhona ukuqale lakho. Mawunekhanda nje lale labantu abafana nami. Ngothi ubona futhi senihlukene. Noma ngezinye ke izathu kungabi leso, nihlukane futhi. Phinde uyoqoma omunye uye okhweleza phambili. Khona abantu asebaqoma ngaphezulu kweshumi futhi mhlawumbe ishumi elincane ngoba lesikhathi samanje isikhathi sokuqoma kulula kakhulu kulesikhathi samanje. Eh sebembalwa ngempela umuntu usathi nje mina basebabili nje. Ayi sebembalwa iningi labo baqile ngale kutheni kubhekele. Uhamba njalo ukhweleza la yonke leyo ndawo. Uma sekuhlukene ubusakhweleza. Khweleza phambili. Bakhona-ke phela amabhosi akhona-ke ekhweleza emva naphambili. Futhi nasemumva usakhweleza. Amabhosa-ke lawa khona-ke izinto ey'graduate-ile lezo. Thothi usakhweleza nasemva. Eyi Nkosi yami. Ubone ukuthi kunzima. Hmm. Futhi wayene-true love ngempela. Yabona ndawo zonke. Yabona. So hey ucabanga nje ukuthi bangakho sitabakho siwabazonda eh kumalawu ngamalawu ohamba uguqa kuwo owakolobha ohamba uqoma kuwo bangakhi nje osiwabazonda ositabakho yabona ukuthi ukudlala lento ukuba uthanda umuntu nje wakho ukhohle yonke inishi nishi lesezweni ugxile nje othandweni wena kuphela usitike kulo ngoba lo muzi oyaphi vele uzoqonywa indoda uyephi indoda izoqonywa uyephi indoda izoqonywa manje yakudlala ngesikhathi bafethu dlala ngesikhathi lento Ah ngiyanitshela mina. Hamba uzondiswa lonke. Njengoba sekuyikhathi zamavidiyo manje uzoyenza namavidiyo upiha kanti nisazohlukana nale ndoda. Isikufundile ukuthi awulihlaza. Kwesikhathi ingakufundile ukuthi ulihlaza. Ifice sekumi intambo nje sigcotsheni. Daweyani le ntambo kuthiwa bekufaswa inkomo lapha. Eh, awu iyephi hawa iseke loo nkomo leyo. Isekho loo nkomo. Yeqile. Thoda ayisekho ngempela. Ake ngabona leyo nto athi ya maye babo kalo yephuka. Mntana omuntu adle phansi naye. Nabanye nabanye bodla phansi nabanye nabanye bodla phansi ngiyazisa. Yebo bakwethu. Ezinye izinto soyigada nje. Kunezinto engenasidingo ongafuneki ukuthi sigxilise imiphefumulo yethu kuzo. Uma ufuna ukuya phambili ungagcina ungakhanga ngempela. Gugela ekhaya, gugu usuwu-anti nobuhle umuhle. Vele ube u-anti impela uyogqisha ekhaya. Thulithu. Kungenzeka nginganali kwakho. Ngingenayo umuntu yokuguqela. Ube nezindlu zakho nje kuphela. Ungabi nawo umuzi. Umuzi phela kufanele kuthiwe umama ubani, ubaba ubani. Uma kungenjalo nje izindlu lezo zokulala. Fihle ikhanda. Manje ke ho ngangitshelani mina? Hawu ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Hayi bafethu hey. Ilokho nje, ngiyabonga.